ngifisa ukukhuluma mhlawumbe umuntu akaqalela. Ngike ngithi mangibhala lapha ku Facebook ngibhale ezinye zeindaba engisuke ngibhala. Uthola ukuthi kunodaba nje ngisanda kulibhala la ngapha eFryhead. Luzela share utshatha lolu daba elishare kuyi page lakhe. So uma ufunda ama comments uthola ukuthi abanye abantu abalifundi, yabo. Abanye bathi angcono wenza ivideo ngalo, abanye bathi ngilifundile ngeze ngaliqeda, abanye bethi there is a repetition mawubhala lo muntu obhala lapha uphinda izinto kaningi, yabo. Mawusuke wenza into noma uxoxa udaba noma usuke ubhala udaba ubhalela abantu abaningi, kufanele into mawusuyibhalile khona nje ngimbonile insizwe beyincoma ithi mangibhala ithi khona umuntu obhala into ende kangaka kodwa akabhethi nje enhlobo ispelling. Mubhala ubhala into ezofundwa ngabantu abaningi, uyayithi musuyibhalile bese uyibuka ukuthi nalabo abangama slow learners bazoyi-understand lento, uyabona, bazoyi-understand yini. Bese mawubona ukuthi khona into etricky la bese uyayilandela. Thola abanye ke bayagxeka bathi hayi lento kune repetition la, kunokuphinda kwamagama nani. Abanye bathi hayi lento kufanele ngabe uyisummarizile la engezuzwakala khona. So abanye mabebona indaba zethu zizinde kube sengazi ukuthi khona la isiphinda, yebo suke siphinda ngamabomu ngoba suke senzele ukuthi kungene kahle kumuntu, ngoba thina sibhalela ukuthi nifunde nje. Neindaba esikhuluma la asiyikhulumela ukuthi kube ukuthi niyalalela nje. You need to draw ama lessons athile, ifunde ezithile ezokusiza nawe kusasa, yabo. Thina nje manje we can assure you ukuthi kunabantu esesibasize kakhulu ngokukhuluma lezi indaba. Wele ke umuntu wayengazi, nami ngangixoxa nje ukuthi kade ngiboshiwe, ngaboshwa kanje ngoba nami ngangayitsheli even though selenzekile icala after kwenza kwecala, indlela elenzeka ngayo ngangayitsheli ukuthi ngayejele mina. Futhi mani nommeli okhokhelwayo mina ngangazi ukuthi uyaboshwa. Nommeli okhokhelwayo ngangazi ukuthi uyaboshwa. Ngangazi ukuthi nommeli okhokhelwayo awuboshwa, yabona. Kodwa ngathi mangifika ejele ngafike ngathola insizwe zaspenda almost 1 million ecaleni elilodwa, but zaboshwa 500,000 zaboshwa, ezinye zaphuma zingazini nommeli kahulumeni zaphuma, yabo. So ngase ngifuna ukuzoyikhuluma emphakathini lento ukuthi hayibo yimina ngayedwana bengingazi la, uyabona, yimina ngayedwana bengingazi. So ngangishare izinto ezifana nalezo, ngangikhuluma izinto ezifana nalezi. So ke ingakho masixoxa udaba noma silibhala bengazi ukuthi silibhala in detail, yabo. Well ke kunabantu abahlakaniphile vele ke naturally abazothi mabefunda udaba nje bese bebona yazi lokhu besengasenasidingo, lokhu besengasenasidingo, lokhu wena uthi besengenasidingo, omunye ila kafike ethole khona iclarity ephelele. Ilokho umuntu abefuna ukudlulisa. Abanye ke bayebethi ngengifunda ama comments bethi lo mfo unamanga, lo mfo besho kimi bethi abanye bethi akaze boshwe lo muntu uqamba amanga. Ngike ngashutha nje nomama lapha ekhaya, bengisekhaya ngashutha nomama ngafaka lapha ku TikTok ngithi ngoba ngisafuna nomama kethu ukukhuluma khona into engihlale ngiyichaza la ku einkundla zokuxhumana leyo ukuthi umuntu mayeboshwa nje, umuntu mayeboshwa akupheleli nje kuthenini umuntu wenza icala aboshwa hamba ayojele edonsa isigwebo aphuma. Yeziningi ngaza ukuthi izinto ezenzakalayo, izinto ezenzakala nje ethinta ukuboshwa ziningi. Omunye ukaboshwe akugwetshwe 20 years ayejele aphuma, uthola ukuthi mase ephumile ulahlekelwe umsebenzi. Ngalesikhathi izingane zakhe, ngalesikhathi elahlekelwe umsebenzi, izingane zakhe mhlawumbe nezingane zamantombazana ngesikhathi eboshiwe zasala zamitha ngoba zakwavile wanqamuka i-support system
ngoba esupportwe uyise zagcina seyibhayiza uyabona uma kwenzeka into nje esikhaleni ungazange uyiplanele zincane ke phela thothi zagcina zameet ingane ebeyingeke imeet ebezofunda nje zibe into ethile kusasa ukuba baza kaboshwanga zivele imeet ingane abafana ijikibe iyeke isikole ngenxa ukuthi ayisakwazi ukuqhubeka kahle ayisathola lutho ayisayithola isupport igwaza abantu besigebengu ishone nayo mhlawumbe yaphuma umuntu ingane yakhe isishonile kodwa kuba kaboshwanga mhlawumbe ngaba yishonanga thothi sekonakala into eziningi akasakwazi ngisho ukwenzani abanye beze beyibulala so ziningi izinto ezithinta indaba yokuboshwa ngike ngaveza mina ke mangisuke ngikhuluma mina ngiboshwanga ngedwa ecaleni saboshwa sabathathu sagwetshwa sabathathu ecaleni lami kodwa angifuni ukuthi mangikhuluma abanye abaningi nje bazi ukuthi ngagwetshwa ngingedwa ngoba mangikhuluma imina engathatha isinqumo sokukhuluma indaba zasejele abanye abafutha abayikhulumanga so angifuni ukuthi kancancane mangikhuluma bese ngithi nabafowethu ke labe ngangiboshwe ngiyaye ngikuveze nje ngoba banankinga vele nabo kodwa ngiyaye ngikuveze nje ngeke ngashutha nje nomunye njengobathi sisemakhaya lensizwe engangiboshwe nayo le eyathi inayo indlu ngifuna ukudlula kulezi zinto khona insizwa le engangiboshwe nayo le sathi masi apply ibail enkantolo kwathi makubuzwa ama assets kwathi makubuzwa izinto esinazo angithi buzothola ibail phela ziningi izinto oyichazayo uyayithi unezingane noma kungathi shu leyo nto kodwa nje kuyaye kubuza ukuthi mayibuza manje ukuthi isiphi isizathu esenza ukuthi ufuna ibail sefuna uchazeke ngiyafunda or nginani or ngiyenza ukuthi ngaphandle nani bese ebuza kumshushisi ukuthi unani ngaphandle esingathi ngaphela omunye umuntu ngesilungu bathi a rolling stone gathers no moss ungenawo kunomuntu ongenama responsibilities empilweni so lo muntu ongenama responsibilities akulula ukuthi ungamnika ibail mawumanje kanti umuntu onama responsibility osebenzayo onamabhizinisi onani mawumnika ibail lo muntu isikhathi sokubaleka ngeke benaso kodwa umuntu ongenalo utho nje mayithi inkantolo nani masinganginika nje ibail yipi into ongasiconvince ngayo ukuthi ngeke ubaleke uye kwelinye izwe uthola ngempela awunalutho nje kuvele kubona ukuthi lo muntu uzobaleka lo masimnika ibail so ke nalensizwa akithi sathi masibuza ukuthi sinani sinayo indlu sinayo imali ebanki sikubuzwa nje iproperty yathi yona ayinayo indlu yona kwathi makubuza ukuthi ivalue yendlu ithini yathi hayi mina ngiyazi ivalue anginayini le ivalue bayichazela ukuthi sisho ukuthi mangamathi yadayisa lendlu ngoba bezama ukuassess ukuthi le ndlu ekhuluma ngayo lensizwa indlu engakanani ekuphi futhi utolika ke mayichaza ukuthi hayi makhulunywa ngevalue yendlu kusokukhulunywa ukuthi mangathi uyadayisa ngaba malini uthi umfowethu kayi asidayisa izindlu ngakithi thina sekuthiwa ke kanti leyo ndlu kuphi leyo ndlu uthi ayisekhaya kuthiwa indlu enjani uthi hayi uRondo indlu kaTshana thatched Rondaville so ke leyo nsizwa ke ngeke ngashutha nayo nje ubathi ngisekhaya ngashutha nayo ngenza ivideo ngase ngithi nayi lensizwa ngangiboshwe nayo ngitshena abantu ngayiposta ku TikTok kwase kuba nensizwa ngoba phela abantu abafana kwase kuba nensizwa ethi so bengitshena abantu ke ngithi mina nayi lensizwa ngangiboshwe nayo ngicela nibuke ngenza ivideo ngenzela njalo ukuprove ukuthi ngempela mina ngangiboshwe nabantu ngithi ke nayi lensizwa ngangiboshwe nayo kanje siyayixoxela nje sisemakhaya sineme ngoba phela ukuthi sake saboshwa ngeke sihlale sikubeka la emakhaya well sisenayo imthelela ukuthi sake saboshwa esasihluphayo namanje njenge criminal record and all that kodwa futhi ngeke phela ukuthi ngoba nakho sinalo lo sizi lolo bese sihlale silithwele ekhanda sidabukise ukuthi hawu sake saboshwa njalo ngoba nisibona nje sake saboshwa njoba nisibona nje sake saboshwa cha ngeke sikwenze lokho so bengithatha nje ivideo sesese sisemakhaya well sasikade siyongcwaba sengcwatshiwe ke sekuphelile sesihlalele nje sengithatha ivideo ke
siyaxoxa ithenye mase ngipost ithenye insizwa ku TikTok manje kanti ukuboshwa lokhu kuyi achievement yini sengiyayibuza nje kuma comment ngiyayiphendula ngithi mina usho ngani ukuthi uyi achievement ina ngoqonda umbuzo wakho ithi ngibona phela sesichonyelwa ngakho ukuboshwa ikuphi nje ukuchome engangikwenza kuleya video abantu bengayibuka ngoba phela ngangichaza ukuthi I was trying to prove to them ukuthi naye lensizwe ngangiboshwe naye yena uthi hayi ngibona ngoba seniyasichomela ngokuboshwa sengazi ukuthi manje wonke umuntu kufanele eboshwe. So ke we also deal with those kind of people abanaleyo attitude. Ngifuna ukukhuluma ngodaba lensizwa lapha eMsunduzi. Khona udaba lwa nje ngisanda kulifaka lapha ku Facebook ekuthiwa uMandisa uNgcobo. Leyo nsizwa leyo idonsa life about 12 iseNew Prison sejela seNew Prison idonsa life about 12 ngecala engazange eyayingekho lenziwe. Lento sengazama ukuyichaza kodwa ngiyabona abanye abayi-understand noma mhlambe yimi ke engakhona ukuyichaza kahle kodwa lensizwa lukhona udaba la ku Facebook MC Menzisto Media SA munga kulelo page MC Menzisto Media SA kulelo page mhlambe lu number 2 noma lu number 3 eindabeni engike ngayibhala so luphezulu ngamanye amazwi. Lensizwa go 20 I think it was 2020 lapha eMsunduze eSweet Waters eMaritzburg khona umuzi washiswayo kushuthi kwakushiswa nje yabo labafana bendawo abahluphayo abadayisa ihungu and all those stuff and all those things. Kunabafana bakhona abashiswayo ngoba sengake ngalikhuluma ngalo ngizolo highlighter nje. Kunabafana abashiswayo kushuthi kwahlangana insizwa zendawo nje zafuna ukuqondisa umphakathi wangakubo zase ihamba in fact akuzona nensizwa zendawo ngoba kwakubangwa lento yama drugs ngoba lezi insizwa beyidayisa ama drugs and all those things. Kwasuka insizwa zakwaNcamalala khona indawo ethiwa kwaNcamalala okuyisigodi esikhona eSweet Waters kodwa esithe ukuqhela nesigodi saseMsunduzi hayi kakhulu. Kwasuka insizwa zakwaNcamalala zawushisa umuzi wakwaNgcobo la ukuhlala khona la okudayiswa khona ihungu kwasha kuleyo attack lokho kuhlasela lokho kwasha abafana abawu12 bashona abanye babaleka ngoba baningi labafana kwasha abafana abawu12 bashona kushuthi kwashona 12. Uma sekushona abantu abawu12 vele ke masukufa umuntu phela amaphoyisa afune ebopha afika amaphoyisa ngakusasa khona leli ibhadi engiyayikhulume ngalo lokuboshela ubala. So athe mayifika amaphoyisa ngakusasa amaphoyisa ke manisuke nenze lento ekuthiwa manenze lento ekuthiwa i-mob action banenze lento yokuyithathela umthetho ngezandla nashisa noma nabulala abantu. Uma esefika endaweni ezobopha akwenzeki nangebhadi kuboshwa umuntu ongenzanga lutho. That is a tradition. Now amaphoyisa some of them bakhona la and abanye basibuka la bayazi kodwa futhi kusuka kuyi-lead nayo kusuka umkhondo osuke osuke ubaholele ekutheni bebophe lowo muntu. Akwenzeki nangebhadi yabo nje manje kenashaya abantu endaweni kwakhona umuntu oshonayo amaphoyisa amayisezobopha akwenzeki ebopha umuntu ongenza akwenzeki engambopha umuntu ongenzanga lutho nobe ngekho ngeke ngabhala udaba longakithi izolo nezintatheli lezi silibhala nazo sike sabhala udaba longakithi nakhona kwathi makwenzeka isigameko kwaboshwa abantu abengenze lutho nababengekho futhi lapho kwaboshwa abantu kwaze kwaboshwa abantu ababengekho ngisho lapho. So ke
nalapha ke Maritzburg kwathi mase beshonile abafana bawu12 makufika amaphoyisa ngakusasa afika abopha abantu aqala abopha abantu ababengekho abawu3 abopha abantu ababengekho lapha abawu3 basemsunduze bayiswa epolice station bathi mabefika epolice station kwabona kathi laba abafana angithi amaphoyisa nabaseshi noma bekubuza nabo babona yazi lo muntu lo ayubengekho ngempela badedelwa labo bafana bobathathu phakathi kwalabo bafana kwakhona umunye okuthiwa uMandisa kwaNgcobo ngangakhuluma ngaye phambilini but kune point nje kune angle encane ngifuna ukuyiveza ngayo uma uMandisa eboshwa ededelwa kanye lalabafana kanti kusho ukuthi ibhadi lalimlandele kwase kufika abanye abaseshi bezothatha over ecaleni kwase kuboshwa ke insizwa zakwaNxamalala lesi sikhodi kuthiwa kwaNxamalala nazo seyilanda ubufakazi zaboshwa thema seyiboshiwe labaseshi abasha sebephethe icala base befonela uMandisa Ngcobo bathi hey lo kade boshwe eqaleni bebathathu oyedwa wabo uMandisa ayesethi amaphoyisa no ayisefonela uMandisa angazi ayifuna ukubuza ukuthini athi mayimfonela ayisembiza mayifika uMandisa epolice station umuntu ozofika ekhulume nje bese yajika wafika waboshwa akaphindanga ke waphuma wagudla ke nalezi insizwa angazani nazo angayijwayele futhi wagudla ke nazo icala ke manje liphike enkantolo nibathathu noma niba u4 manje liphike icala enkantolo nithi hayi anilazi imantshi vele itshela ukuthi iplan yenu leyo maniphikana futhi ukuthi usibani bani asimazi thina usibani bani ngoba inkantolo ikibuze noma abamshushisi ukabuza ukuthi uaccuse number 1 umazi kanjani wena accuse number 3 accuse number 1 umazi kanjani wena accuse number 3 uaccuse number bani umazi kanjani uthola ukuthi wena uthi awumazi anazani ngoba ningazani noMandisa azazi ukuthi ayimazi lezi insizwa nayo uMandisa ethi angizazi lezi insizwa kodwa la kudla nabi icala laze labagwebodili kajela abawu12 umuntu emunye 12 angithi njoba kwashona abafana abawu12 nje isidumbu sisodwa sodili kajela isidumbu sisodwa sodili kajela so bagwetshwa kanjalo kodili kajela abawu12 kade ngikhuluma nomndeni wakhe uMandisa ngiyaxhumana kakhulu nomndeni wakhe weli ke abantu abangazange beboshwe nabangazi ukuthi ezinkantolo kwenziwa kuqhutshwa kanjani isystem noma iprocedure yakho nithini bona bakhalela ukuthi labafana laba ababoshwe noMandisa bayalikhuluma iqiniso ngaphakathi bathi uMandisa thina simazi abantu abenza icala yithina bayasho bathi abantu abenza icala yithina uMandisa akazenze lutho enkantolo inganza ukuthi akusebenzi lokho yabo lokho ukuthi mayisigwebile inkantolo mawusunga phakathi ejele bese uqala ufonela abantu abangaphandle batshena ukuthi yazi usibani bana akaze lenza icala njoba egwetshwe nathi nje in fact yena akaze lenza icala abantu abenza icala yithina inkantolo ayithathi lokho lobo bufakazi inkantolo ayibuthathi nje inkantolo lobo bufakazi ngoba inkantolo ivela ithi hayi saninike ithuba lokukhuluma nina sedlula kunina so maningi amacala esidila nawo so abantu baye beyitshela ukuthi khona abantu abasilokhuzayo la ku TikTok abantu baye beyitshela ukuthi uma usugwetshiwe mawusufika ngaphakathi bese ukhuluma iqiniso ekhaya bacabanga ukuthi leyo nto noma bengayithatha bayisemaphoyiseni izofika isebenza ayisebenzi leyo well ikhona into ekuthiwa iappeal engithe umndeni kaMandisa uyenza kodwa singathi ungathola ummeli ozoyenza leyo appeal ungasho ufuna nakho ukuthi bazophuma yini uMandisa engaphuma yini ngoba kuyiappeal uma kwenziwa iappeal inganza kwethu mina nje mase ngigwetshiwe lena ngazi ngayichaza kanjani mina mase ngigwetshiwe
ngayijele bese ngenza iappeal angabe kusasebenza ukuthi into enkantolo ngabe ngisakhuluma mina angikhulumi mina enkantolo kufundwa ama transcript ukuthi icala lathethwa kanjani ngathini mina angabe kusakhulunywa okunye nje angabe kusakhulunywa okunye so akusebenzi ukuthi ngoba nakho uzokwenza iappeal usuzofaka lobu bufakazi obusha ngoba sesigwetshiwe abafowethu labe ngiboshwe nabo insizwa lezi engiboshwe nazo seziyakhuluma iqiniso zithi hayi icala lenziwa yithina wayengekho lo mase nenza iappeal ngeke ubuthathe lobu bufakazi abuthathwa nje lobu bufakazi mase wenza iappeal mwenze iappeal ke kukabili kuyenze uma wenza iappeal uthola ukuthi uaphila iconviction icala ukuthethwa kwalo nje nokuthi ufind your guilty, that is conviction, noma uaphila isentence okuyisigwebo. Kuyenzeka omunye uthola ukuthi ufaka iappeal kodwa aka-aphili icala ukuthi lithethwe kanjani kodwa uaphila isigwebo ethi isigwebo esikhulu asimeshi isigwebo anikwe sona, asimeshi i-severity of the crime ngoba Criminal Procedure Act mugwetshwa isigwebo ositholayo i-severity ngesizulu yini ubunzima isigwebo ositholayo fune masinzima asimeshe nobunzima becala, masilula asimeshe nobulula becala, you understand? So akube ukuthi uthola isigwebo esilula ngoba necala lilula, uthola isigwebo esinzima ngoba necala olenzele linzima. So kuyenze ku-aphile isigwebo kuphela nje. Nangempela abanye basi-aphile isigwebo uthola umuntu ugwetshula isentence. Mayifika inkantolo ivela ithi hayi no isigwebo sikhulu, icala lathethwa kahle li-right kodwa isigwebo sikhulu. Lo muntu wakufanele agwetshwe 15 years. Ngezathu ezithile ke ngezathu ezithile. So enkantolo akuthathwa lokho ukuthi ngoba usugwetshiwe sekufanele sekukhona iqiniso selikhishwa lezi insizwa oboshwe nazo. Bese ucabanga ukuthi kuyi-appeal kuzosebenza, akusebenzi lokho. Enkantolo ubufakazi obusho obuthathwayo obuvela bukhomba ukuthi in fact akusiyelo wenza icala nanga umuntu wenza icala then ebese yakhipha inkantolo. Yabo. Kodwa lokho ukuthi kuzokhuluma bona laba ababese enkantolo bethi hayi thina senze icala lo wayengekho kwenziwa icala. Mawusu ucabanga ukuthi kuyi-appeal uzoya naleyo nto ayisebenzi leyo nto. Wena nje wanikwa ithuba enkantolo wakhuluma ungabusakhuluma kwi-appeal. Hawu lokuthi nje ayikho into oyikhulumayo. So ke umndeni kaMandisa ke nawo ukholwa ukuthi ngoba sekukhuluma le akuwona wodwa baningi nje abantu abaye bengifonele bethi yazi manje la kwaboshwa ubaba omncane eboshwa ngayicala elukuthi kanje waboshwa nosibanibani. Inkinga manje ubaba omncane wayengekho kulelo cala kwenziwa lelo cala. Nosibanibani laba aboshwe nabo sebeyakhuluma bayasho ukuthi ayibona benza icala ubaba omncane akaze lenze. Akusizi umuntu lokho, akusizi lutho nje. Khona insizwe engaphakathi eyihlezi nje ngenxa ukuthi zathi ziya-aphila mawusuwenza i-appeal akufiki nakufika nje la ukuthi khona akufika nje la ukuthi khona wena ngoba lezi insizwa oboshwe nazo seziyakhuluma sekufanele lokho nekuthatheni akufiki nakufika lapho ukuthi angazi noma lento ngiyichaza kahle yini. Le yansizwa ke isejela se-New Prison uMandisa Ngcobo idonso life abo 12 icala yayingekho lenzeka icala yayingekho but iyadonsa baningi abantu engiyikhulume ngabo ngithi badonsa amacala abangazange bewenza. Ngizoke khona nje abamele sizame ukuyixhumanisa nabo sibone ukuthi yini abangayenza bona, yabona kukhona abamele sizame ukuyixhumanisa nabo sifuna ukucheck ukuthi yini abangayenza, ikhona into abangayenza ukuze besize le yansizwa mhlambe nomunye usilaleleyo nje mhlambe nomunye osilaleleyo mhlambe naku TikTok nakuphi nakhona la bayikhona indlela siyazi sibuka ngaba izazi ezinye la ezisibuka
khona abayizazi emkhakheni ehlukahlukene. Angazi ukuthi le nsizwa ingasizwa kanjani uMandisa kwaNgcobo eMsunduzi. Uhlezi nje ejele. Kade nje ngikhuluma noma nosisi wakhona engixhumanisa nomama wakhona. Uyazi ukuthi umama wakho inhliziyo yakhe kuyambulala umzali lokho ukuthi ingane yakhe iboshwe icala ingazange lenze. Uthola ukuthi ingane isiboshiwe icala ikazilenze. Kuyaziwa nje ukuthi icala ikazilenze. Kuyamlimaza kakhulu umzali lokho uthola ukuthi sevuka nayizi ama BP and all those things. Yabo. Kuyashesha ukumbulala umzali lokho. So angazi le nsizwa ingasizakala kanjani. Ziningi nezinye iziboshwe ubali kodwa leya edonsa odilika nje laba u12. Ngeke ngakhuluma nanensizwa yakwaMakhathini okuyiyona yayikhona kwenzeka icala. Okuyikhona iyona yayikhona kwenzeka icala ngazi ukuthi ingasizakala kanjani. Bengifuna ukudlula kule ndaba. Ngiyazi ziningi insizwa eziboshwe ubali ezinye esike sikhulume ngazo nezinye ngikhuluma nazo ngaphakathi. Well ke nina ke seninenhlanhla sekukhona no TikTok. Kunezinsizwa ezisemajele ahlukene ezike ingene ku live la ku TikTok. Ezisemajeleni ibone nembhede yonke lento engangihlale ngiyichaza o TikTok bengakafiki. Uthola ukuthi nani nasi isithombe sawo kodwa ningaboni kahle ngoba mina ngayichaza ijele ngalichaza ingaphakathi lengaphandle lalo ukuthi limi kanjani. Ngazama ukulichaza zingakabiki ithombe. Sekunezithombe ke manje seniyayibonela nina ngoba seniyayibonela nina ngokwenensizwa ichaza zingaphakathi. Into enginokuyinothisa ke lezi insizwa engaphakathi uyathandeka umuntu osejele. Ngeke ngibuke nje ngingene ku live kube insizwa lezi engaphakathi mayenza live. Into kazi ikhala uyathandeka umuntu osejele. Angazi indaba uyathandeka nje umuntu nami ngabona ngami. Umuntu osejele into obuyishela kabili intombi engaphandle ifonela 2 times imqomo. Noma ngabe kuthiwa wawishela ngaphandle kodwa musuboshiwe musuyishela nje 2 kabili nje iqoma ngazi ukuthi kwenziwa yini. So seninenhlahla niyakwazi ukubona ezinye izinto ezenzeka ngaphakathi ejele ngenxa yawo TikTok lo siyabonga kakhulu.